Uthathe. Uzoyishintsha impilo yakho. Emagcekeni asebukhosini into engekho le. Ndabezitha, angeke ngikuyekele ngibukela abantu bekushaya ngemfe ephindiwe ezweni lakho. Qede. Uphinde wabuya futhi nalamampunga. Uphethe ziphi-ke manje? Ndabezitha, Yabona angiqondile ukwedelela. Kodwa yabo ukaManzana. UkaManzana usengeyimithini uma ngabe ethi uNomathemba useyintombi nto. Ndabezitha nabu ubufakazi ngiphethe. Nabu Ndabezitha. Walala nalomfana wakwaMkhize esikhotheni. Nomathemba. Namanga. Xolisa Ndabezitha. Qondile ukuhlambalaza. Kodwa-ke lungisizwe alikho izwe elake lalunga ngamakungu. Ndabezitha. Ngiyaxolisa Ndabezitha. Ixhoshana ibhekile. Kodwa dadewethu, kunini ngikufuna? Ngazi bese ngikhathazekile ngawe. Ukahle kodwa? Ngimoshile Mduduzi. Wenzeni? Sikhuluma nje. Ngiyithwele. Ingane kaNtsoyi. Khuleka dadewethu. Ngizokweseka mina. Ngizohlala nginawe futhi. Ungakhali. Konke kuzokwedlula. Thula. Thula, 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 thula. Dadewethu. Nami namhlanje ngithi angitshele. Nginemizwa abantu besilisa. Duduze. So kumele ukwamukele lokho. Nami indlela engiyiyo. Kodwa somenze njani ubaba? Akhuleka. Kodwa mfowethu ungenza kanjani into enjalo?